Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu update. Yeah, okwenzeke manje. Ubaba uMseleku ubekwenye YouTube channel, podcast bambuza imibuzo. Asesithola le ndaba le yokuthi-ke bekukhona ekuqaleni bekhuluma noMacele ephinde ekhulume no-late wife okuMasawu. Seyijikile-ke indaba guys, akuseyena uMayeni akhuluma naye kuqala, uyabo, iyashintsha. Ngizoyenza ibe mfishane le video. uMacele noMayeni because bakhona, and yaMayeni ihamba nobufakazi, ingakho singayishiyi ngaphandle. Manje iversion kababa uMseleku iyashintsha. Iversion yaMacele ukuthi sobe sizwe iside laMacele. Iversion yaMayeni sobe sizwe iside laMayeni because uMayeni number 3 noMacele ubuye esho njalo mayese ngasajabulile ngezinto ezithile ethi phela uMayeni number 3. So mhlambe iversion yaMacele sizwa ngaye shoba nakho ukukholwa ukuthi ilento esho uMacele eyenzeka ekuqaleni. NoMayeni mayekhuluma yena ile version yaMayeni into eyenzeka ekuqaleni, uyabo. Kodwa ke inkinga unkosikazi owamakhosikazi. Niyakhumbula wekazi ngikhuluma ngale ndaba yomama base Great Town, umama basemsingi ababeshawa amaphoyisa beshayelwa indaba yobaba yokuthi khona izikhala abazifihlile. Amaphoyisa abashaya bafaka esakeni, abasasesakeni ayobafaka edamini kangithi phela masugqunjuzwe emanzini futhi nje kuzoba buhlungu kakhulu masuphuma ngaphandle masuyasho ukuthi ziphi ikhali. Cha, abavumanga labo mama nabayeni babo, kuthiwa ke banqaba, kodwa kwababayeni abadayisa ngalabo mama. Mina ngikazi ukutolika isiZulu kodwa kafishane ke kule yaMayeni noMacele, ngoba uMacele noMayeni basashadile nobaba uMseleku baze baba nezingane. Kwenzeka zonke lezi igemegeme lezi sithi thina kunezigaxa laphayana, yazi siyahalela ukuzwa ngoba siyabona iTV show ukuthi ibhizinisi leli akusiyi indaba yangempela. Ngeke siyithole darling, ngikutshela ngeke uMacele azasitshela leyo nto yasekuqaleni. Uyisho nje echazela amakhosikazi, yazi ukuthi omama banjani. uMacele uma ekhuluma ngobaba uMseleku unale ndawo yokuthi uzomhlonipha, kodwa kuvela ukuthi ngamakhosikazi uzizwa kanjani. Ugcine kungasakhulumi yena, sekukhuluma i-anger mayikhuluma ngamakhosikazi because uMacele isithembu akaze azasithanda, kodwa wanika uMseleku, ubaba uMseleku, lento owayeyidinga noma owayeyifuna, hayi eyayifuna uyena. Manje thina masifuna iqiniso, ngoba iqiniso ilento ezokuthi uMacele asho indaba eyodwa mase sithi kwenzeka kanje, uMayeni asho indaba eyodwa sithi kwenzeka kanje, because eyababa uMseleku iyashintsha every year. Wavela kwelinye iphepha usebhale enye into angayishongo ku-TV show, wavela ku-TV show usesho kunye, wabizwa ku-interview usesho kunye. Simfakelani-ke uMayeni? uMayeni unobufakazi obuhamba ngeenyawo, nabo ubufakazi uhluphile Mseleku. Bese sizozwa-ke ukuthi kanti kanjani indaba yesithembu. Siyaphi-ke wegazi ngokuthi nginibalele ukuthi iside laMacele nelaMayeni ngifuna nibambe leya nto esho baba uMseleku kumpumelelo, ukuthi uma ezothatha kuyomele athathe unkosikazi understand isithembu, angathathi unkosikazi ongasifuni isithembu, angathathi futhi unkosikazi ogcine sephoqeleka. Iqiniso lithini-ke guys manibheka uMayeni noMacele, ngizwe ngani? Ukhona yini lowo nkosikazi? Nangu uMseleku ngowakhe umlomo kuleya podcast ube-negotiator noMacele, negotiator noMasawu, okusho ukuthi kwawakhe amakhosikazi kulawa asekuqaleni akekho bevuma isithembu.
eyamaSaudi siyizwa manje ukuthi naye wayenegotiator naye, singazi ukuthi shuthi kwakumiwe bebathathu kuzovela ukuthi umamkhulu ubani, ngoba ku-season 1 wakuthalwe nesithembu ngoMseleku ngomlomo wakhe uthi kwenzeke kanjani uMacele waba ngaphambi kwaMayeni uMayeni efike kuqala. Nikhumbula guys le nganekwane esisho ukuthi bebebathatha ekuqaleni kwase kuba ukuthi kuzoba ubani unumber 1, kodwa manje into esididayo ukuthi ingane ifihleke kanjani iMacele. Sekuyithi-ke sesiphethwe ukuhleba, kodwa ingane phela mayincane iney'dingo ey'ningi, ubaba wengane uyifihla kanjani mayincane? Ningabi-ke serious ngoba nami angikho serious. Into ebengizonitshela yona isitori sikababa uMseleku, kuwuye osilethela isithembu sakhe esichazela ukuthi kwenzakaleni ekuqaleni, ushintshashintsha kakhulu. Kodwa okuvelayo kulezi yalo ade ey'nika umpumelelo ngokuthi kukhona owesifazane othile akekho. uMacele akaze abe owesifazane ofisa isithembu noma obe nezinto azibukile wathi isithembu kufanele abe kusona. uMseleku wanegotiate waze wafika la uMacele esethi-ke fine. Umpumeleli izeluleko athola zona ezinjani, ingoba sekukhona umnakwethu mhlawumbe sekukhona osisi abaningi abathi ngizokwakha mase kwenziwa ngathi ukhona unkosikazi onjalo. uMayeni ekhuluma engaqedi indaba yakhe, isithembu wayengasithandi. uMaSaul ongekho wayenegotiator naye. Ngithi-ke uMseleku laphaya izingane zesithembu uthanda nesithembu la ekhuluma khona noMpumelelo wathi akazobathatha. Abekho abanjalo, kodwa benziwe uMpumelelo ukuthi be-understande leso sithembu ngeqiniso lezenzo zakhe. Kodwa manje inkinga uMpumelelo una-23, yingakho ngilobe ngifuna ukuhoxa kancane kwindaba yaMpumelelo noku-understand isithembu nendlela ne-behavior, ngoba ngibe ngithi hayibo yazi mina u-23 years ngiyabona nje manje guys mangathi ngiyacabanga ukuthi ngino-22 no-23 bengifisani, njengoba manje sengiko-30 impilo isishintshile angikhumbuli. Manje ngibuye ngiphithane mase ngicabanga indaba yaMpumelelo ngithi kodwa una-23 nje lona. Lezi zinto ayifuna manje ena-22 noma ena-23 noma eseney'ngane, uma eseno-30 uzobe efunani? Ivele iphenduke inganekwane-ke lento engithi ngiyayibuka mangithi ngiya-analyze isimo sakhe ukuthi hawu thina sino-22 sisakhumbula ukuthi besifunani. Mhlawumbe ngo-22 uno-22 weminyaka ubufuna umsebenzi lo waziyo ukuthi phela ngithi asiqali ngemisebenzi lesiyifundele, uba kwi-internship mhlambe u2 years uphume ubambe laphayana uzame ibhizinisi elincane, omunye mhlambe ulekelele ekhaya, omunye uyaphithizela uyabona nje impilo lapho ku-22 23 umshado into le emuva kuya ngezimo-ke. Manje mase ngiyithatha lento ngiyibeka kwi-reality ngithi uMpumelelo una-23, lesi speed sakhe kujahephi, ujaheni yena, uphoqiwe yini, ufakwe ejele, kunento kufanele ukuthi ayilungise wrong. Yabona nje ngiba naleyo mcabango ngoba una-23. Kodwa le video-ke bengizokuchazela ukuthi why singezulazi iside laMacele noMayeni. Unkosikazi mayesahleli no-husband besashadile uzomprotect uhusband. Yilana-ke thina sesilobe sithi indaba yeni kodwa iney'khala. Isikhala ukuthi uMacele akekho phambili esichazela ukuthi kwenzakalani ukuze sibone iqiniso-ke lakhona, ngoba manje ubaba uMseleku siyambamba ukuthi awusomabhizinisi uyasidayisela ukuthi isithembu sihle futhi yena usenze ngeqiniso ne-communication nje yayi-clear, kanti uMacele uthi yena enkantolo ubaba uMseleku wabaleka wamshiya esezolungisa indaba yomshado ukuze ngene amanye amakhosikazi. Shuthi waba naleyo pain ukuthi ngempela uyamenzisa uMacele lento. Uyabekwa kodwa uMacele phambili ukuthi sichazele cha. Yena uMayeni uyaphendula, uMayeni uvela abe emotional mase kukhulunywa indaba yokuthi izethembiso zayithini engasho. Hayi-ke esababa uMseleku isitori ngoba into eyiqiniso ayijiki asisakholwa.
nonkosikazi ukuthi-ke kunohlobo njengabade besho nje nakwigumbi lamakhosikazi ukuthi unkosikazi ozongena kwisithembu onje onje. Eyethu i-understanding seyithi ubaba othatha isithembu nge-mindset yakhe, ngezenzo zakhe, ngokuqumba kwephakethe nokugcina mhlampe-ke usikompilo oluthile, uyena owenza unkosikazi abone lento ukuthi izokwenzeka kanje, abeke ne-experience ephakathi egcine akheka lowo nkosikazi. Manje lezi y'yalo ey'thola umpumelelo ukuthi umpumelelo eyi-2K, uzothola i-2K lizovela lithi hhayi yinhle yonke lento lena, ngempela yiyo, nale ubaba wakho akuyona yiyo, eqale lapha emjolweni engakavuthwa yena. Siyibone ngathi ayiphasi kahle. Hhathi ngilivale le video-ke guys. Naye interview nizoyibona ubaba uMseleki ukhuluma nobani? Ubani konje? Sengikhohliwe kodwa nizobona ngizohamba ngizohamba ngiyofuna le channel ukuze ngizolibhalela nibuke interview ephelele. Bengicosha izinto laphaya ngoba nasekuqaleni ngalalela kwigumbi lamakhosikazi bethi unkosikazi ozoba kwisithembu unkosikazi onje. Bakhuluma ngamakhosikazi asene-experience, hhayi ukuthi ekuqaleni ngoba akekho unkosikazi onjalo. Akekho usisi othi nje eyibuka asesithembu sengifanele, kodwa kuba nezinto ezimdonsayo ezenziwe lapha othandweni. Agcine sethi-ke noma kungashisa noma bengaxabana ngizozibona ngiphakathi, angene kanjalo ngendlela efanayo esibona laphaya kumnakwethu. Kuwukuthi kasazi-ke mase befikile from number 2 bele why bezokhalaza ngoba ungena emlilweni ubona ukuthi kuyashisa. Like why usuzofika ukhale manje ngathi wenza into ongayazi ngoba ufica ubaba oshadile. Wamlalela enonkosikazi. Unkosikazi lo ophambi kwakho angeke akubekele ipheni yakhe uyi-understande njengaye ungayi-experienceanga. Uyabona? Manje bengifuna ukuthi mina guys nibuke ukuthi hawu kuvele kwenziwe ngathi thina silaleli. Umpumelelo ona-23 utshelwa ngokuthi khona amantombazane azokhuluma nawo avele e-understand isithembu. Lawo mantombazane lawo alingana nompumelelo njengoba naye ey'didekele nje. Angiyivale le video guys, angiyivale. Ngizobona i-interview, mase nibona i-interview-ke nani niyobona ukuthi hawu siyishintshile indaba. Ekushintsheni kwayo bese khuluma noMacele enegotiate noMasawule. Singazi-ke ukuthi mase ekhuluma noMacele noMasawule, uMacele ubeseshadile already noma beku-before umshado. Kodwa uMacele yena isithembu uthi usazi emshadweni. Ngala uMacele mayezochazela uMayeni phambi kwamanye amakhosikazi ukuthi kwenzakalani, uvele ethi uMayeni chazela abangazi. Yabona ukuthi manje sekushubile. uMacele uyabeka ukuthi i-process ithini, uvele ethi uMayeni uchazele, uzochazela abangazi ngoba yena uyazi. Yo, guys, into ebengiyifreezer kade ngibuka season 4. Uyabhuqana uMayeni. Niyabona ukuthi ngasekuqaleni yiyo le ndaba yampumelelo. Ngoba manje uMacele usenza nje uthi uzothulula inhliziyo yakhe, uyabeka konke ukuthi kwenzakaleni ngoba leya height wayethi uMacele uyabhodla. Lapho uMayeni wayecofa ifoni ebuye etshekisa ikhanda, wathi uMacele sekhuluma ngendaba yenkantolo, wathi uMayeni uzochazela abangazi. Hayibo. Futhi ku-season 4 abanikwa imali yabo ibonus uMacele noMayeni. Wegazi nanibona ukuthi bazosixoxela, ngeke besixoxele ngoba uMseleki basenaye ekhaya, ubaba wekhaya baney'ngane, ngeke bevele besitshele ukuthi zazikhala ekuqaleni. Kodwa-ke into eyiqiniso kancane, hhayi kakhulu, engiyithandayo ngoba phela akufanele sidayiselwe isithombe singalona iqiniso, ile yamaNgwabe noMayeni ngoba bayaveza ukuthi lo mshado lo unama-challenges amaningi abangeke bewadalule ku-TV okunye kwabo, kodwa bayavela beyamakhosikazi avezayo ukuthi asicule ichorus elilodwa.
Ichorus lona liyaqalwa kodwa mase kuyabhimbeka kwezinye iy'ndawo. Yila sesibona khona izinto ezenziwa uMangwabe noMayeni kube ukuthi-ke si-understand-a kanjani lento ngoba ivela ku-TV. Yilana-ke sesizofika khona ukuthi hawu, kanti akusikho iy'mbali nani nani, akuhlezi kuqhakazwa, nemali ikhona kodwa ziyakhala, uyabo. Ngoba phela laphaya ku-TV ku-30 minutes, ku-40 minutes, angeke sibekelwe yonke inkinga ney'ndaba njengoba nazo ezinye nje zivuka nangosine esho ukuthi hhayi kukhona nokunye-ke njalo, uyabona. Ngithanda lapho ukuthi kunebhalansi evela la ngoMangwabe noMayeni ngoba iwona amakhosikazi ame eceleni ukuthi cha, lokhu asihambisani nakho, lokhu asikwazi, lokhu akuhambisani nomuzwa wethu. Ngoba manje uma sebeshaya ichorus eyodwa thina hhayi asithembi lutho, siyakhweshina kakhulu izinto. Ngoba ngisho emndenini nje kungasosithembu, anivumelani ngazo zonke izinto. Kuyaboniswana, kutholwe-ke i-common ground. Manje uma sekufike kuthiwe yilokhu, kuthiwe yebo baba, yilokhu, yebo baba, hhayi sesiyasaba-ke phela. Sesizoqalaza leya nyanga eseThekwini, kuyadlala. Bye guys.